The real Kapatia, ex Ushun Wenkabi, the king of Umaskandi, ex Yasumbone. Yeah, uhambo lwami lwamaskandi mfethu. Ngathi nje into engazalwa nayo ngoba phela into eyaqala nje ngimncane until beze be notice nasekhaya ukuthi I've got ke italent yokucula. And then ke ubaba wasengithengela igitara ke. Ake ngaqala khona ukufunda isiginci ngo 2012. Yeah, waphinda wangirecord album yami futhi yokuqala ngo 2015. Ngikade ngiqeda nje ukuqeda umatric ngo 2014, then 2015 ngoGood ngase ngirelease album yami yokuqala ngesihloko esithi Pass nje ke that's where ingaqala khona ke until kuze kube manje. Oh, yiphi ingoma mhlambe engathi yaphusha kakhulu kuleyo album leyo? Kuleyo album yokuqala ukhona ingoma esasithi mabe siyoyiperforma because abantu babengakangazi ngaleso sikhathi, so besihamba ama promotions all over iGoli, siphume siye KZN sipromote. But ke ingoma babeyithanda kakhulu ingoma esihloko sithi Intombi Yomxhosa. Ngiyangithi mangiyiperforma noma babengangazi kodwa ke babe ngicela impilo ngicela mase ngidlale leya ngoma. Bengangazi nginjalo, so ngathi yona ingoma eyayikade nje ithandwa kakhulu kule album yokuqala. Ngathi Inkos'yamagcokama because ke ngikhula bengenza ngisa high school ngiye ngangena kule nto ye hip hop. So ngithe mabe ngiqala ungena kumaskandi nga-introduce lento yokusebenzisa ama-techniques nama-elements we-hip hop kwahlanganisa ngamaskandi ukuthi kuphume into ehambisana nesikhathi samanje, because ngesikhathi esafika ngazo thina umculo kamaskandi bokade uthatheka njengomculo mhlawumbe wabantu ngathi bangafundile. So saqala ke senza ingoma nge-English, senza ingoma safisha ama-artist awamanye amajele. Ngicabanga mhlampe if I'm not mistaken okay, angikhumbuli before ngisebenze nama-artist akuyamanye amajele ukuthi wayekade eke waba khona omunye wayenza into enjalo ukuthi elande ehlanganise ama-artist amajele ahlukene. Okuyinto engicabanga ukuthi mhlampe ke safike sayi-introduce amasifika because yinto ekade ingekho before nje umculo wamaskandi kahle kahle okuyinto ekade ibukela kaphansi abanye abantu abaningi, kangangokuthi ngisho ema-university abantu abasha bayithanda kakhulu into esafika nayo. So ngaleyo ndlela ke ngiyacabanga ukuthi ke umehluko waba khona kakhulu ngokufika kwami because into engangifika nayo was unique, yabo, ingafani nezinye ezayikade zikhona ngesikhathi ngiphila. So manje uyihlanganisa kanjani lento le yomculo ne-fashion? Because mangibheka le past yakho vele i-fashion bokuyithanda. Yeah. Manje uyihlanganisa kanjani? Umeasure kanjani kube into eyodwa? Ngathi nje kwimarket kamaskandi amabhinqa abantu nje abadume vele ngokuyithanda nokugqoka kahle nje, since kusakushela obaba sebancane kushela obhuti babeswenka nje kakhulu, ukuthi yinto nje vele yakhona kumaskandi ukuthi kuyinto engathi icishe ibe compulsory ukuthi mawenza umaskandi ufuna ukuthi ube yijongo nje eclean eliyithandayo nje, uyabona, ungabi yihlathi nje, uyabona. Igama lelithi Inkos'yamagcokama lisho ukuthini? Mhlambe noma libuya kuphi?
ilento besisakhuluma ngayo ke mangichaza ukuthi libuya kuphi bengifunda emakhaya i-high school, then from grade 10 ngase ngimuva ngazofunda la eGoli. Bengifunda eMalvern High School, ngihlala ehostel eDen. So ehostel eDenver ke kunalento yokuthi bakwama-weekend abantu basuke bengayile emsebenzini nje ukuthi ba-relaxele nje bayophuza benzani yabo, bakhona nje abayile emsebenzini bageze bagqoke kahle nje beswenke. So nami ke bengithi mangayile ke esikoleni ngithi kwama-weekend ngumuntu nje wagcina enothise ukuthi njalo ngama-weekend ngisuke ngiswenkile nje. Bengimncane ngalesa sikhathi lesiyana, ngimncane ngicela mhlawumbe ngangino-16 years yabo. So then ke iy'nsizwa ebesihlala nazo uyabona zagcina zikunothisa ukuthi eyi ngabe ukuthi nje ama-weekend ngisuke ngiqondile nje ngiklini ngiswenkile. Bagcina sebengibiza-ke bathi ngingugcokama. So then ke sathi basokhipha i-album ngo-2016 kwase kufika emqondweni ukuthi no yini esingayisebenzisa ukuthi igama lisheshe liphusheke ngoba ikhono lalikhona ukuthi-ke sasidinga nje i-marketing strategy esasingaqhamuka nayo ukuthi yini ozongenza ukuthi ngisheshe ngivele ebantwini. So leli zawu-ke esagcina siphuma nokuthi no njengoba bengibiza ngogcokama nganjani because akhona amagcokama umaskandi vele ngibe inkosi-ke yawo straight. And then leli zawu-ke indlela ekwavela ngayo igama lenkosi yamagcokama le esekhona nje namanje. Nginesikhathi ngaqala ukuswenka ngayo kusukela ngise-high school la khona engaqala khona nje ukuyithanda kakhulu ngiyibona komunye umuntu owayekade eyi-role model yami owaba ne-influence futhi enkulu kakhulu kimi ekutheni ngize ngijoyine ngingene kule nto yomculo umgqumeni mfokakhumalo. Ngaqala ukuyibona kuye ngicabanga ukuthi it was 2008 if I'm not mistaken. Lapho ngaqala khona ukuyithanda kakhulu i-DMD kangangokuthi nje nginazo ney'thombe nje ezakudala ngisemncane ngifake i-DMD ngize ngiqala nje ukungena kule nto yokujonga nokuswenka. I-DMD-ke ngiyithandela ukuthi ngathi i-unique